Ngibonga umusa kaNkuluNkulu ukusithola ngikhona la ebandleni la ekhaya. Kusekhaya la kumina. Ngisho kanjalo ngoba bathi kuse-Assemblies of God. Thina singabantwana abasasimbula bazalwane. Wabona umntwana wasasimbula. Ah, uzombona nje ukuthi hayi wabona lo. Lweyimusembeleya lwe. Hallelujah. So kuba kona ka hina haleni khensa tintswalo ta Xikwembu bazalwane. Mfundisi. Hey suka kule swinene na mkhukhu lowu. A ni munhu ni munhu un'wani akekho uzongisiza bakithi. Hey phela eh lesitsonga lesi language yami. So mangingangena kwelinye language kwenzeke ningasatholi kahle. Manje bengicela umuntu ozongisiza kwazi ukuthi sisheshe sicede. Angeke mina sengi kuphile kuphile mina nje ngokuba khona la phakathi kwenu and then ya ngasibona swa ku loyi Mutsonga wa ka hina i ta ni pfuna i ta ni pfuna mugazani wa ka hina. Jesus. So ni khensa Xikwembu hi n'wini nga mi vona ka clip nyana mi chumayela kun'wana la hi vona ni ya na va vona swa ku ha hi vona hi vona ta famba swin'we Thembisa ha hinkwenu mi ya Thembisa manje. Hayi sonke siyethembisa. Siyabonga mfundisi ukungivumela ukuthi ngibe khona la epulpit lakho la ekhaya. So uNkulunkulu asisize sibusise, uNkulunkulu asenze kahle. Angeke mina ngisadla isikhathi ngoba hey sekuningi esokwenzekile lana. Ni phela lokhu itshamile la ya masihleli lapha so ngenile ne Jesus loko itshamile loko isihleli lapha loko u ri n'wana lwa nga tlhariha mawumntana lohlakaniphileyo loko u nghena endyangwini ku na vanhu lavakulu mawungena emndenini kunabantu abakhulu loko va ku nyika xitulu mabakunika isitulo tshama hansi hlala phansi bese u languta hi wun'we na wun'we bese ubheke bonke manje ne na vona na vakulukumba bese ngabona abadala se vanhu lavakulu ni va rhandza ngopfu abantu abadala ngibathanda hi kakhulu kurisiwa hi vona ngikhuliswa yibo so loko hi tshamile laya mangihleli se swa lapha fika ka mina swa ku a-a mani vanhu lavakulu nga ka va ha tshamisekangi kahle kunento eyafika kimi ukuthi abantu abadala hlaya mhaka ku no nga ku e-e swin'wanyana ha-e se leswi nga swo mani nga ha dyi nkarhi uthi mina ngeke ngisadla hi isikhathi ta hlaya rito ra Xikwembu. Sizofunda izwi likaJehova. Ni rhandza Xikwembu, ngiyamthanda uNkulunkulu, ni ponisiwile, ngisindisiwe. A tlhela Jehovha a ni katekisa uNkulunkulu waphinda wangibusisa hi nsati lowo xonga ngomfazi omuhle nje. Ma n'wi vona loyi a n'wi tshama nani laha niyambona nje ukuthi muhle. A tlhela- Shayani izandla bazalwane. Swi nga heleli kwalano akuzange kwaphelela lapho a tlhela hi katekisa Jehovha waphinda wasibusisa uNkulunkulu lava rhandzaka va n'wi rhandzaka na yena wa va katekisa laba abathandayo nalabamthandayo a hi uyababusisa katekisa hi vana vo xonga va va ntlhanu wasibusisa ngabantwana abayifa abahle majaha manharhu amadodana na amathathu tintombi timbirhi namadodakazi amabili ta ku saseka swin'wana bahle nje so ni khensa Xikwembu bazalwane. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu Ngibonge nokubona umfundisi la ni rhandza ku khensa kubona umfundisi wa mina umfundisi wa mina yeah for the first time for the first time yeah kambe ngithemba swa ku hayi our friendship just started right now ngiyathemba ukuthi ubudlelwane bethu buqalile Xikwembu manje xi endla hi tintswalo uNkulunkulu abe Ni twe u ku khensa tatana ni nga va yi ri ye tatana lava ngizwe ukuthi uthi ubonga ubaba ngabe kuuye uMabunda lo yena oh uyena hayi uye okay Jesus. Hayi swa vonaka swa ku papa u kwala kusuhi Jesus munhu loko a tirha papa a nga ri ko kusuhi u ta n'wi vona hey madoda ene na loko papa a ri ko kusuhi u ta n'wi vona nobaba makaseduze uzombona halleluya Jesus so hi khensile Sibongile. Ni kombela mi ni va le ku khome va le ku ni xuteni laya babhizi bayangithatha isithombe a ni lapha rhandza leswaku mi ni hlayela ni laha loyi a nga ta ni hlayela a hlaya kahle sifuna Phela lo ku famba sifundela sifundele kahle hikwalaho ka nkarhi ngenxa yesikhathi a hi ni lava ku famba na loyi a nga ta va ni hlayela ngifuna ukuhamba nalo so zokufundela Xikwembu a xi hi pfuneni xi endla hi tintswalo uNkulunkulu akabe nona A ni lava ku hlaya ku mufundhisi Bengithanda ukuthi mfundisi. Loko ni ri la mkhukhwini la. Bangila emkhukhwini la. Ebandleni la. Ebandleni. Ni tsundzuka la ni taka hi kona. Ngikhumbula la ngibuya khona. Hi nga kokerekeni. La sikhona enkonzweni. Hayi khale ya ku huma mkhukhwini. Akusidala siphume emkhukhwini. Hallelujah. Hallelujah. Endlwini ka mina ku ri a branch our home cell from Ema9. From A9. From a center. From a center. And then we had our to open our home cell there. Savula i-home cell yethu la. So beyigcwala each and every week. Ayitala amasiko namasiko. Hayi wabona indaba nje yokuqala umsebenzi kaNkuluNkulu. Amaka yakuqala ntirho wa Xikwembu. Ya ya hayi ngihambe khona kakhulu. Awufambe Ngoba ngiqale lapho. Niqale sungule khona. Laphayana endlini La ndlwini besinama room nje ayi4. A hi ri na maroom ya yi-4. A dining room sitting, a dining room kitchen ne room leka gogo uma umake wami nami ngibusisekile ngisanomama ongizalayo. Hey madoda nami naye usabusisekile unomama omzalayo. Yes, isibusiso leso. Ah that's a blessing. So and then kwaba i room lami. Bese kwaba i room. Laphayana e dining room. Lapha e dining room. Ilana besikhonzela khona. Ila akhonzela khona. Hallelujah. Hallelujah. But uyabona uNkulunkulu uma akufuna ukwenza umsebenzi wakhe. Wabona Xikwembu loko xi lava endla ntirho wa xona. Bekugcwala each and every week. Akutala masiku ni masiku. Every week besingena Monday. Every week akutala. Hallelujah. Hallelujah. After a few months bese kugcwele lapha. Ka tinyanga leti akutele laya. So sabona ukuthi no man. Bese hi vona swa ku This is not a joke. Leswi a This is the work of God. I ntirho wa Xikwembu. And God is upon us. A Xikwembu xi le henhla ka So hina. siye ke kumbishop Mabanga. Bese sihamba ku Bishop Sathi, Mabanga. Baba njengoba usivumela ukuthi sikhonze laphayana endlini sekugcwele manje. So siyacela ke ukuthi usikhulule siyofuna indawo. Hallelujah. Lapho sizoakha khona ibandla likaNkuluNkulu. Amen bazalwane. So uNkulunkulu ke ngempela ngoba uNkulunkulu ma uyayimela into yakhe bazalwane. Jesus. Ingakho mina la ngibless kakhulu ngoba ngiya yila ngisuka khona. Jesus. Hallelujah. So oh sena ukarata. And then ke ibe ayiphumelela yalabanzawo Wasivumela ukuthi safuna indawo. Hayi sathola indawo nje enjengale. Hikume indawo yakufana nale. But isephakathi kwemizi so. Ixikarhi ka miti. And then safuna ama committee sakhulumisana. Hi fambe hi lama committee. Sayodibana no councillor. Hi hlangana na councillor. Hayi funa ningakha lapha. A ri mi nga kha la. As long ningadlala ngendleleni la nizodisturb. Loko mi nga tshamanga ndleleni. Ilona umsebenzi wala ekuhlaleni. Jesus. So sahlala lapha safika lapha it was 2008 mfowethu. Hi ve hi tshama lahaya hi 2008. Saakha umkhukhu. Hi ve hi akha mkhukhu. Lucky enough uNkulunkulu beka supplier. Lucky enough Xikwembu a xi konke vela uyena uNkulunkulu esupplier. Ka hinkwaswo i Xikwembu xi tisela. Umkhukhu nje omkhudlwana kulo. Hi ve hi akha mkhukhu wa ku hlula lowu. Nge precast. Lesi bathi stop nonsense. Ya sakho umkhukhu wethu webandla ukukhonzela ngale ngaleyo material. Jesus. So 2010 2010 benginomfundisi uMasinga uyamazi ubaba uMasinga Aneramfundisi Masinga. Yes. So kwaba nengxabana ngithe unaloko ukuthi umfundisi mase kaphumile efika endaweni ukhulela lo omkhulu umdala akasamfuni akasafuni ukuba phansi kwakhe. Yaqala ke lapho ke inkathazo. uJehova wahlukanisa ke lapho wathatha wancamula umkhukhu bakuMasinga wahamba. Hallelujah. So sasala thina sisele lapha. And then savusa lo mkhukhu loyo. So namhlanje nje ngasho nje ngichaza ukuthi sekuyibanda umfundisi. uNkulunkulu sibusisile sesiyakhile nje siphakathi kwendlu akho ngeblock steel which is 20 meter by 10. So sisendlini. Ya siphuma endlini emkhukhwini kaNkulunkulu owakhe ngeblock steel. Jesus. So si ni rhandza ku hlaya mhaka ku na swi tiva leswi. Ngiyakwazi Ngikutoverile leswi. Ngikujwayele Ene lokho. ku sungula ni swi rhandza ngopfu. Ngiyakuthanda. Ni tiva kahle ku kurisa en'wana. Ngiyakwazi ukukhulisa umntana. Hey, hallelujah. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa ikereke le mfundisi. Akusumkhukhu ibandla likaJehova leli. Jesus. Leli lizokhula. Ngamandla amakhulu Yes. kabi. As long as singasuki ebukhoneni bakhe. Sithathe yena njengomholi wethu, njengomnikazi womsebenzi. Singathathi indawo yakhe bese sizifaka thina. Hallelujah. Uthola ukuthi hayi sengitshela nabantu ukuthi hey le bandla elami mfowethu. Awuzongitshela lutho la. Jesus. Asithatheni uNkulunkulu kube uyena ohamba phambili. Yes. Hallelujah. Uzoyenza konke, uzophumelelisa konke, uyena ozosikhulisa. Jesus. Hallelujah. Amen. Xikwembu xi hi katekisa. Nkulunkulu Ni rhandza ku ya asibusise. hlaya mama. Laya Ngithanda ka ukufunda. ka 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 on the book of John. Lapha encwadini kaJohn Ihlayeli 1 na 12 nje. ngicela ungifundele u1 no12. Chapter 1 I mean verse 12. Chapter 1 verse 12. Ngicela uzofunda bakithi ahambe nami. Nikombela munhlayelo lowu nga ta hlaya famba na mina. Isikhathi sincane kakhulu. A nkarhi wutsongo. Sifuna ukuyokhuleka nje. Sibonga uNkulunkulu. Jesus. Akasikumeko behlaya Akekho otholakele ozosifundela? Akasebenzisi mic. Ngithe mangithola invite Loko ni kuma invitation so ngafonela umfundisi wami mfundisi ningafisa ukuthi nizofundisa ngani umfundisi wathi hakhululeka my God. hallelujah Jesus. khululeka so ngakhuleka ke thi uNkulunkulu ngisize ngihambe nawe kube uwena nje onginikezayo izifundiso ngiyofundisa ibandla lakho Xikwembu xi hi pfuna xi endla hi tintswalo hlaya mama John Ngiyafunda. chapter 1 verse 12. yes Kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Kepha bonke bamkelayo abamkelayo Yes. wabapha amandla Yes. Hey, wabapha amandla amandla kwahambisana nokuthi igunya negunya yes haleluya phela ngeke uNkulunkulu akunikeza amandla angakunikezi i-authority kunezinto omele uzirelease Jesus. emva kokuthi akunikeze amandla haleluya Amen. siyambonga uNkulunkulu bazalwane Yasikhetha Xikwembu bazalwane. uNkulunkulu ukahle A Xikwembu xi kahle nede ufuna thina xi lava hina sizidele sizinikele hi kuye tinyikela ka xona. haleluya Hallelujah. kutani yena i nga Xikwembu Yena a wu hikuva ku Nkulunkulu. va hi ku tikuma hi ri vana va yena Asisithola sibantwana a hi timhaka ta matimba ya hina Akusindaba kambe amandla i wethu. tintswalo ta yena Umusa a ku va hi kaNkulunkulu. ponisiwa Ukuze i sindiswe. tintswalo ta Xikwembu Umusa kaNkulunkulu. there are so many out there Bakhona lava abaningi kalaka va nga se kuma Xikwembu Abakamtholi va kalaka va uNkulunkulu. nga se encounter na Abakaze Jehovha bahlangane hikwalaho naloNkulunkulu. tintswalo ti se va fikela Kuthi umusa kaNkulunkulu mara swa ha lava hina Kufuna leswaku hi hina Xikwembu xi nga hi nyika Thina tintswalo uNkulunkulu wasinika hi ya hi ya va ku tivisa Sihambe Xikwembu siyobazisa hi ya hi ya va ngoNkulunkulu. komba Jehovha Siyobakhomba uNkulunkulu. leswaku Jehovha u kona wa Ukuthi hanya uNkulunkulu ukhona uyena. ene hi yena muendli wa swilo Uyena hinkwaswo oyenza izulu nomhlaba. haleluya Jesus. ene loko a endla swoleswo Akayenze lokho. a nga endli leswaku tshika ntsena Akayenzi nje. kambe yi famba na wena Kodwa uhamba nawe. wa ku leader Uyahamba nawe wa ku endleleni. leader Uhamba wa ku nawe. dyondzisa Uyakufundisa. emayendlele hinkwawo Zonke izinto leswaku u kota ku famba kahle Ukuthi ukwazi ukuhamba. leswaku u kota ku kula Ukuthi ukwazi ukukhula. entirhweni wa yena Emsebenzini haleluya leswaku u kota ku rhangisa u fambisa van'wani Bambisa u abanye. komba van'wani ndlela Ubakhomba indlela. amen bazalwane Jesus. lava va nga pfumela Laba You know, bavumile. Xikwembu xa uNkulunkulu wethu Akusuka akafani noSathane Akafani uSathane noSathane. uyamthanda Sathane wala umlami. umfuni Awumlami. lapho uzongena kuwe Utangena. but uNkulunkulu esimkhonzayo Asikhonze, esikhonzayo. uNkulunkulu wethu Xikwembu xa umdali hina. wethu Longa- uyasibiza Uyivitana. ibisasinikeza i-free will Isanyika free. haleluya Jesus. hi yo mhaka nga famba nghena nghena lana nga laviweki kona Wa nghena la nga Kambe i lava funa wena Ufuna wena. u n'wi pfumelela Leswaku a nghena kutani a teka ndhawu ene a kota ku va u va n'wana wa yena. Haleluya. Unkulunkulu uNkulunkulu esimkhonzayo bazalwane sithembekile sikahle and is a gentleman. Hallelujah. He's a God of order. Ungunkulunkulu we-order. Angafambi nje angena ngena langa laviweke Akangeni ngeni nala angafunwa khona. kambe wa gongondza. Uyangqongqoza. I ri hosi Yesu Uthi kona uNkosi ni Jesu. yime nyangweni Ngiyile na emnyango. gongondza Ngiyangqongqoza. loyi a nga ta pfula Lozovula. kutani ni ta nghena Ngiyangena. ni famba ni tshama na yena Ngihlale naye. ni fihlula na yena Ngidle naye. Nimbona ukuthi uNkulunkulu wethu uyasithanda and une-order. Xikwembu xa hina xa hi rhandza na xi na Usifundisa order. ukuba ne-order Uyifundisa ku va na order nje hi vana Uma va yena. ungathola umntana kaNkulunkulu ohlanganahlangene yazi ukuthi kukhona okushodayo. Jesus. uNkulunkulu wethu uNkulunkulu one-order. Xikwembu Xikwembu xi na Izinto order. zakhe zihamba zihanjiswa kahle Zifambiswa kahle. ngendlela efanele. Hi ndlela leyi leyinene. Haleluya. Jesus. Ngiyathemba umkhulu laphayane. Ndza tshemba laya nkulu laya. Sembeleyo ukhule sembeleyo. Loko a kule a Uyazi kahle asembisi. ukuthi esimblisi sihamba kanjani. Wa swi tiva swa ku hi famba kanjhani assembly. Kuney'nkonzo zefeshini manje. Ku na tinkonzo ta fashion Haleluya. Jesus. Abasanandaba noJesu. A va na mhaka na Yesu. Haleluya. Jesus. Bayenza into zabo. Va ti endlela nchumu Mabafuna amandla kunalaba wafuna Loko va khona. lava matimba va Ebese vuyela va ya ka mabafika kona. la Loko va fika la mabafuna ukunuwisa banuwise loko va lava ku nonke. n'wi wiseka ngoni va n'wi wiseka hinkwenu. Ivangeli yefeshini I vhangeli ya fashion leyi yoleyo nga kona. leyi nga leyi Kambe kona. leyi hina yi nga yi ponisa Leyi leyi ya sindisa. iyona liya ya khale. Leyi ya kudala. Ivangeli lakudala. Ivhangeli la Elasikhulula ezonweni. Leyi khulula ka Kusase yilona. Ka ha ri lona. Yilona lona. Ka ha ri lona lona. Ivangeli Ivangeli. eliphilayo. Elihanyaka. Elikajesu. LikaJehova. uJesu weza emhlabeni. Jesus. uJesu wafa. Yes. uJesu wangcwatshwa. Yes. Ngelanga lesithathu wavuka. Usuku lokunene Ivangeli esilishumayelayo. Elilishumayelayo. Ivangeli eliphilayo. Ivangeli elihanyayo. Eliphilisayo. Eliphilisayo. Elinomoya oyingcwele. Na moya wa kwetsima. Hallelujah. Jesus. Asifuneni umoya oyingcwele. A hi laveni moya wo kwetsima. Hallelujah. Jesus. Asifuneni umoya A hi oyingcwele. laveni moya Ngoba wo umoya kwetsima. oyingcwele Moya wa kwetsima. is our director. Hi yena a hi kombaka It's our ndlela. comforter. Hi yena a hi kombaka. Hallelujah. It's our teacher. Hi yena a hi dyondzisaka. You cannot go wrong A wu nge fambi if you are filled with him. If you Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Xikwembu xi endla tintswalo. So wo tima mpfula. Uyapima ndoda. Hallelujah. Swi timekile. Hallelujah. Hi dyondzele ku hatlisa. Sicela usifundele ma ngokushesha. Mahlo ma komile la. Labo abakholwa egameni lakhe Yes. Jesus. abangazalwa abangazalwanga ngagazi Oh, hallelujah. nathando nanyama Yes. Jesus. netha nathando yendoda Yes. kodwa bazalwa nguNkulunkulu Kepha bazalwa nguNkulunkulu. Batswalwa iShikwembu. Hallelujah. Jesus. Xikwembu xa hina xi kahle bazalwana. uNkulunkulu wethu ukahle bazalwane. Hallelujah. Lexi nga kona xi lava ku va hi va vana va Xikwembu lava hakunene va tivaka timhaka ta vona. Kumele sibe abantwana bakaNkulunkulu abazi indaba zabo. Hallelujah. Jesus. Ene babe nokubekezela. Babe nawukutiyisela. Hey, ukukhula kwebandla kunzima. Akukhula Kepha kufuna abantu abazoqina abazoma. abakatiyaka abanye La ubekwe khona mfundisi. La babekwe khona. Ume khona. Yima khona. Umethemba okubekile. Umthemba lo Umthemba uNkulunkulu. Umthemba Ngoba Jesu. uyena osithembisile. Yena uyithembisile. Uyathembeka. Wathembeka. Hallelujah. Jesus. Akafani nomntwana womuntu. Angafani Lona nomntwana ozothembisa womuntu. namhlanje kusasa ujikile. Lwakade athembisana namhlanje Hallelujah. ujikile. Xikwembu xi endla hi tintswalo. Hallelujah. Xikwembu xa hina xi kahle. Unkulunkulu wethu Hikwalaho ka ka xikarhi. Ngela Hi ka hi ngesikhathi. hlayela mama. Sicela La ka usifundele, John ma. chapter 8. John chapter 8. Verse. Okay, from verse 31. From verse 31. John chapter 8 from verse 31. Khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholiwe nguye KwabaJuda abasebakholiwe Majuda nguye lama- njengathi. amakholwa kayena. Hallelujah. Yeah. Njengathi esikholiwe ngaye. Ingakholwa kayena. Read on mama. Ikomba ufunda ma. uma ezwini lami Uma nime ezwini lami. Loko mi nyimile eritweni ra mina. Ningabafundi bami isibili. Ningabafundi bami Vadyondzi va mina ngempela. va ntiyiso. Hallelujah. Yes, read mama. Niyakulazi iqiniso. Niyakulazi Mi ta tiva iqiniso. ntiyiso. Neqiniso liyakunikhulula. Ene leqiniso Antiyiso bazalwane ilona liyanikhulula. elizosikhulula. Jesus. Hey, asikwazi ukuba abafundi bakhe bangempela Hayi. uma singahlalanga ezwini lakhe. Uma singayinakho ukuqinisela. Lokho ingane akubona Umsebenzi ukuqinisela. wenkosi ufuna abandoda Until what- nabesifazane Yes. abazoma Jesus. baqine baqinisele. Yes. Wabona indaba yokuqinisela mfundisi, Ama- kusho ukuthi Qinisela, kukhona mfundisi. okukhona okunzima. Awuqinisele entweni nje elula, Awuqinisele kepha kamfundisi uqinisela olula. la kunzima khona, Uqinisela kamthunzi lapho katikaka. kungaqiniseleki, La kungaqiniseleki. lapho abanye abasukayo, La bantu basukayo. abanye ababalekayo, La babalekaka. wena usalumile, La utshama ka unyimile. uthi ngiyamazi umhlengi wami Uri na ukuthi mhlengi yena uyaphila. Leswaku wa hanya. Haleluya, haleluya. Asikwazi ukuba abafundi bakaJesu A hi swi tivi ku va uma valandzeri va singakwazi Yesu. ukuqinisela Loko hi nga swi kwezimo. tivi ku tiyisela ka Ngoba- swiyimo. wabona lento ithi qinisela, A leswi ngo kusho ukuthi tiyisela. kunezinto ezizofika Ku na mchumu swi nga ta fika. zizophusha, Swikuphusha. Ngiyakuvela uqine, Siyawuqina. zikuphushe, Sikuphusha. zikududule, Sikuphosha. ziyenze zonke izinto, Yenteka hinkwaswo. kepha kumele ume Siyawunyima. uqine njengomntwana Siyawuqina njengomntwana kaNkulunkulu. Haleluya, Jesus. haleluya. Jesus. Mfundisi, mina bengeke ngijabulile kube ngifike lana ngithola ukuthi hayi sesiseselingeni yonke into i-right, A ni ta tsaka loko ngoba ngiyazi ukuthi uma ungangena abanye abazalwane bayabaleka emkhukhwini. Loko ingena bazalwane bayabaleka Abafuni inkonzo emkhukhwini. eqalayo, Abalavi kepha lesuku bafuna la. la sekupheleliswe Bala kahle, leswi nga helela. la sekukuhle, Leswi nga saseka. afike nje kahle nekwayikwayi Bese bafika lakhe, na kwayikwai ra bese vona. afike athi asule Bese cha, asula. akwazi ukuhlala phansi. Akota ku tshama hansi. Haleluya. Emkhukhwini abafuni. Ababulali. Ene mina into eyifika kimi Lefika ka ukuthi mina. uma ngabe umuntu ohlakaniphile, Loko u ri loyi a tlhariheke. ozojabula ukuthi uqale inkonzo yakho emkhukhwini, Apa utsaka usukela uqale emkhukhwini. nayo emkhukhwini, ngoba yilapho ugqobo lukaNkulunkulu lezibusiso zakhe zikhona. Haleluya. Lokhu yitiyisela Masiqinisele. hakunene ta tiva ntiyiso, Sizolazi hikuva iqiniso. ntiyiso a wu nge yi kumi ka papa, Iqiniso a tiyisa u nga yi kubaba. kumi ka mama, Angeke a ulithole tiyisa u nga yi kubaba. kumi ka kokwani. Angeke ulithole Siku kugogo. rin'wana yi ta ku byela ntiyiso, Elinye la uzokutshela siku rin'wana yi ta ku iqiniso. kanganyisa, Elinye la uzokutshela hikuva manga. un'wana u ri wexe. Ngoba umntana wedwa. Haleluya. Ene i munhu, mara rito ra Xikwembu Izwi likaNkulunkulu. hi lona eliqinile. Yilo libhela ka ntiyiso. uNkulunkulu angeke akuphazamise Axikwembu ngoba ukutshela into axikuphazamisi. ezirongo. Loko wena Haleluya, Jesus. haleluya. Jesus. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Yasikhensa Xikwembu bazalwane. Uma singaqinisela, Loko yo tiyisela yilapho bazalwane. sizobiza amaqhawe yangempela. Kulapho kade bonakala amaqhawe Haleluya. yantiyiso. Uma singaqinisela, Loko yotiyisela. yilapho sizokwazi ukuthi siyakwazi ukunqoba. Yila yikade Singabanqobi ngempela ngoba siyilwile impi. Haleluya. Siyilwile impi, siyakwazi ukulwa impi. Yasikota kulwa nyimpi. Yokulala edustini. Kuyethela dustini. Siyakwazi ukulwa impi. Yasikota kulwa nyimpi. Yokulala ngendlala. Yakwehlela indlala. Ukulwa impi. Yasikota kulwa Yokuthumela umsebenzi. Yakungaqala ntiro. Sidumise uNkulunkulu. Kodwa imdumisa Xikwembu. Ngoba ekugcineni, Ekugcineni. ekugcineni, Ekugcineni. abaqiniselayo, Abatiyiselayo. ekugcineni, Ekugcineni. Hayi, hayi, hayi. Jesus. Wabona ukutiyisela, Awuqinisela. loko noya ka papa la, Loko no ngihamba kubaba la. ngiyamtisa Ngambuza. a riendzo ra vutomi ra yena, Injeni yakhe empilo. ku na swilo a nga hlangana na Kunezinto swona. abhekane nazo. Nathi singabantwana bakaNkulunkulu, Nayibana baXikwembu. kunemele kube nezinto ezidibana nazo, kepha siqinisele kulezo zimo, siqine, sithembe uNkulunkulu, sizokwazi ukubatshela sithi, hey, wabona la mina engithole khona uNkulunkulu. Xikwembu. Babuye bakubuza abazukulu bathi ha mkhulu, Va ta vutisa vazukulu. Bewuhlala lapha. Va ra u tshama laya mkhulu. Haleluya. Jesus. Sikutiyisela. Ngokuqinisela. Kutiyisela kunakuhlula. Ukuqinisela Kuhlula kunokunqoba. kunamatimba. Ukuhlula kunokunqoba. Kuhlula kunabito. Ukunqoba kunamandla. Kuhlula kunakutlakusiwa. Ukuhlula kunokuphakamiswa. Haleluya. Jesus. Awukwazi ukuthi uphakanyiswe Awukwazi ukuthi uphakanyiswe. ungakazi waye empini. Ungaseyenye impilo. Ibe sewujike wena ube ugeneral. Bese ujika Uzabe uba general. ugeneral kabani? Uthi abageneral Ungakazi wamandla. uye empini. Ungasekhange uyenye impilo. Haleluya. Jesus. Sikhwembu siyikatekisa. uNkulunkulu Inkosi asibusise. Yesu. Uthi uJesu Kwabantu abakholwile ngaye. laba thembaka yena. Labamlalele makekhuluma. Laba mingisela kaloko avula Ibese kubo. bakholwa ngaye. Bese bathembaka yena. Haleluya. Jesus. Bekayazi ukuthi indlela inzima. Asithiwe sekundlela Bekayazi yololo. ukuthi hey akuhambeki Asithiwe lula. sekakufambeki lula. Ingakho abanikeza lamazwi. Yilaba nyibaka Yokuthi marito lawa. maningaqinisela Ngomotiisela emazwini ami. amaritwini ya mina. Ngempela niyoba abafundi bami. Bafundi va mina va xiviri. Bazalwana siqiniseleni. Jesus. Kukhona esiya khona. Kuna la yaka Kukhona okuzayo. Kukhona lesitaka Kukhona okuhle kuzayo. Kukhona kushoka Kukhona sitaka. okuhle kuzayo. Kukhona lesitaka. Hey kunokuphakanyiswa. Kunakuhlakusiwa. Haleluya. Jesus. Haleluya. Jesus. Siyambonga uNkulunkulu. Yasikhensa Xikwembu. Lapha kuMatthews Incwadini ya Matthew. Ya Matewu. Thank you Jesus. Yes Lord, wethembekile. Hallelujah. You are holy God. Thank you mighty God. Wena unamadini. Jesus. Yes Lord. Oh, hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Yes Lord. Oh, my God, my Jesus. In the name of Awusifundele mama lapha ku Mark chapter 8. Ngomba lifundela ka buku ya Mark chapter 8. Eight 34 35. 34 35. Mark chapter 8 34 35. Ngomba ujonzela. Oh, hallelujah. Yeah. 34 Jesus. 34 34 34 34 35. Wayesebiza isiquku nabafundi bakhe. Jesus. Wathi kubo, Yeah. Jesus. uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, Yeah. Jesus. makazidele. Athabathe isiphambano sakhe Jesus. angilandele. Hallelujah. Yes Lord. What that means to follow Jesus. Ukulandela uJesu. To be a disciple of Jesus. Ukuba umlandeli kaJesu. Jesus. Hey asikwazi ukuba abafundi bakaJesu man. Ayisikoti kuba balandzeli va yena. Kanti asisithwali isiphambano sakhe. Loko hi nga hi nga thwala hi nga Isiphambano sikaJesu sasisinda. A xiphambano xa Jesu a xi tika. And namanje sisasisinda. Na sweswi xa hi tika. Awukho umsebenzi kaNkuluNkulu ongahamba kungena makhawe. A wu kona ntirho wa Xikwembu Ahamba phambili. lava fambaka mahlweni. Athabathe isiphambano. A thavata xiphambano. Alandela uJesu. Va landzela yena. Haleluya. Jesus. Ingakho lana Yingakho la uyibeka kahle. Iveka kahle. Ukuthi loyo ofuna ukuthi kube umuntu kube umfundi wami Loyi a kumele a mlandzeli wa makathabathe mina. isiphambano sakhe. A tlakule xiphambano Hey xa xihambano yena. xa Yesu xa ha ri kona. Isiphambano xa Kuva Yesu ntirho wa sasekhona. Hosi Yesu ta humelela. Ukuba umsebenzi Swi lava leswaku hi kaNkulunkulu. teka xihambano xa Kumele sithathe hina. isiphambano. Xi tika xi ri tano. Sisinda sinjalo. Kambe hi rhwala hi ya kona. Sisithwale isiphambano. Haleluya. Jesus. Hikuva hinkwaswo swi nga vevuka. Yonke into Kambe hinkwaswo swi suka swi tika eku Yonke into sunguleni. iyasinda Hi yo mhaka ekuqaleni. ku laveka vavanuna Kufuna amadoda na vo na vavasati Nabafazi. lava va nga ta tiyisela va rhwala abazoqinisela xihambano bathwale va va isiphambano kona esikhongelweni babe khona va va emthandazweni kona ekutitsoneni Babe khona va va ukuzimisela. kona eku humeseni mali Babe khona ekukhipheni hikuva imali. heyi loko ya ha ri kereke Yona ibandla a yi fandiwi hi government bazalwane asifani ngogovernment but bazalwane. ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu Ntirho uzophumelela wa Xikwembu swa ku humelela ufuna umzalwane hi lava mzalwane ozozidela A nga ta tidyela. Haleluya. Jesus. Leswaku a kota ku va rhwala Kuthi xiphambano xa akwazi Yesu. isiphambano Leswaku sikaJesu. ivhangeli ya Yesu yi kula yi ya Ukuthi mahlweni. ivhangeli likaJesu liye Ivhangeli ya phambili. Yesu yi humelela. Kuthi liphumelele. Ivhangeli ya Yesu yi tiviwa misava Kuthi hinkwayo. ivhangeli ya Yesu Nala yi kalaka umhlaba yi nga wonke. se fika kona. Nala lingakafiki Yebo, khona. kuyiqiniso. Intiyiso. Ivhangeli alithengiswa. Alishayisiwi. Ukuze ilivhangeli liphumelele. Ukuze ivhangeli Kufuneka lihumelele. imali. Ri lava mali. Hallelujah. Jesus. Kufuneka abosesi, Ri lava sisi, nabobhuti, nabobhuti, nabomama, nabomake, nabobaba, nabobaba, abazozidela, abatadela. bazidelela umsebenzi A kaNkulunkulu. ntirho wa Xikwembu. Jesus. Hallelujah. Yebo mfundisi. Asizideleleni usibizile uNkulunkulu. Jesus. Wasikhetha. Xi khetile. Ngokusithanda. Hi ku yi rhandza. Hallelujah. Jesus. Mama lapha ku 7:24 please just read Matthews. Ncwadi kaMethu, ncwadi yaMateyu 7 verse 24. Ngalokho yilowo nalowo owezwa lawa mazwi ami Jesus. awenze. Yeah. Liphelele. Yes, uyomfana. Uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo Jesus. eyakha indlu yayo phezu kwedwala. Yes, mighty God. Loyo naloyo Lweyo na ozwa lweyo amazwi ami a twaka marito bese ya mina. kayenza ngawo. Bese a endla hi wona. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ebazalwane indaba ila ekwenzeni. A mhaka yi la ku endleni. Akukulalela amazwi kuphela. A ku yingisela Kepha marito indaba ila ntsena. okulalela bese A ku siyayenza. yingiseleni. Ngezwi lenkosi. Hi endla hi rito ra Xikwembu. Hallelujah. Jesus. Ila ingakho athi labo Hi laha a ku lavo fanisa nendoda hi va fanisa na wanuna elungileyo leyi nga lunga akhe indlu yayo leyi akhaka yindlu ya yona edwaleni. a henhla ka ribye. Hallelujah. Jesus. What does that mean to me? Leswo swi hlamusela yini ka mina na wena? We as a Christian. Thina njengabazalwane. Ebazalwane ukuba umKristu Ku va mukrestu akusiyipapa nenyama. a yi wuswa ni nyama. Sizohlala bese siyadla kuphela. Bese hi ta tshama hi dya ntsena. Kunezinto ezinzima. Ku na minchumu swo Kumele tingi siqine. swi la hi tiyi. Sizoqhamuka ngapha. Ta vela haleni Ngapha zisishaye. na hala swi hi ba. Hallelujah. Jesus. But kufuneka abantu Ku laveka vanhu bakhe isiqalo sa foundation lava yabo. nga kha foundation ya vona Edwaleni. a ribyeni Foundation eqinileyo. a foundation ya ku Ngoba tiya izimpi zizoza. hikuva a Zikushaye titata khona ebandleni. ti ku ba mi ri kona abandleni. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Indlala izoba khona. Ndlala yi ta va Ekushaya kona. ukhona ebandleni. Ku ba u ri kona Baze ekerekeni. abangakhonzi. Lava nga Baze khonzeki. bakubuze ukuthi kanti uphi Vutisa uNkulunkulu va ri wakho. kwini Xikwembu xa Kepha wena? kufuneka abantu Ku lava vanhu. baze babakhe Va nga ta isisekelo aka. sabo izwi likaNkulunkulu. Ayi. Laba bazobe bayenze izwi likaNkulunkulu isisekelo sempilo yabo. Jesus. Ibona bazonqoba. Hi vona va nga ta nqoba. Hallelujah. Jesus. Ibona bazonqoba. Hi vona va nga ta nqoba. Ibona bazonqoba. Hi vona va nga ta Ngoba nqoba. ithi izwi lakhe A rito ri ri. konke kuzondlula. Hinkwaswo swi ta Kepha hundza. izwi lakhe Rito ra yena. angeke lize liye ndawo. A ri ndawo. Konke kuzondlula. Swi ta dlula Nathi hinkwaswo. sizondlula Na namhlanje. hina ta dlula namuntlha. Kepha izwi lakhe A rito ra yena. liyohlala limile Ri ta tshama ri yimile. So yingakho ke Hileswaku abantu abathemba izwi a vanhu lava lakhe tshembaka rito ra angeke yena baze bajabhise. angeke va danisiwa. Hallelujah. Jesus. Thank you Jesus. Yes, mighty God. Thank you Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Siyabonga. Manje hlayele la Jesus. kola ka 6. Hey, kola ka 6, Matthew 6. Matthew chapter 6. Ungayihlaya kola ka 32. Sicelo. Yes, amabandleni abantu abazinikeza isikhathi sabo. Ngoba abantu babhizi bafunana nemali. Abantu va lava Bafuna mali. izinto ebazoziphilisa ngazo. Va lava nchumu va nga ta Bafuna hanya hi swona. lokwa nalokwa. Va lava leswiya na leswiya. Nabantu abangakholwa. Hina vanhu va ka va nga Yilabo kholweni. baqeda isikhathi sabo. Va heteka nkarhi wa Nempilo vona. zabo. Na vutomi bya Ukufuna vona. lezo zinto. Va ku lava Manje nchumu wo karhi. abazalwane namhlanje. Abazalwane Labo nabona. basangeni yokukhonza. Nabona va hi nghene Ngoba ku bafuna izinto. Va lava nchumu. Bazophila ngazo. Va lava leswi va nga ti hanyaka hi Kanti swona. abazi A va swi ukuthi tivi. konke nje sikunikwa nguNkulunkulu. Ka hinkwaswo swi nyika hi Xikwembu. Sicela Ihlayele usunele mama. 32. Sunele mami. Ngokuba konke lokhu abezizwe Hey bayakufunisisa. abezizwe bazula usuku nasemini bafuna lezi zinto. Abantu bamatiko bazula usuku namfela mchumu lezi. Hallelujah. Jesus. Read on mama. Ingani uyihlo wasezulwini uyazi ukuthi niyakudinga konke lokhu. Hey tatana wa le tilweni wa swi tiva swa ku hinkwaswo leswi ma swi lava ma swi pfumala n'wina. Uyise wasezulwini uyazi ukuthi konke lokhu Yes, siyakufuna. read on mama. Kodwa funani kuqala umbuso Hey, my kaNkulunkulu. God. Wabona sihlupheka nje indaba yila. Ihlupheka Ngoba abantu mabila. abawufuni umbuso kaNkulunkulu. Abalabi umbuso Abafuni kaShikwembu. ukulunga kwakhe. Abalabi ukulunga Kepha kwayena. abantu bafuna izinto Abamthume. eziphathekayo, Lezikhomekayo. izinto ezizobayisa phezulu, izinto ezizoyenza ukuthi bahlonishwe Lethu katenza abahloniphiwe. emhlabeni. Emhlabeni. Haleluya. Jesus. Kanti abazi ukuthi hey Abazi uNkulunkulu Kuna Xikwembu. owasidalayo Angayibumba. uyazi Wasitiva. ukuthi kumele sibe nokudla, uyazi ukuthi kumele sibe ney'ngubo zokumbatha, Ngibe nathi ngubo. uyazi Wasitiva. ukuthi abantwana bethu kumele badle baye Bathi bona wena esikolweni. kumele badle baye esikolweni. Yazi kwenzakalani? Kwenzakalani? Abantu abayeka umsebenzi kaNkulunkulu Labangathika ibese bazenzela into Bese zabo. batshentshela mthumsa wona. Lalela ngikutshele, Yingisela ngikutshele. ekugcineni, Akugcineni. ekugcineni Akugcineni. akunanto abazoyizuza. Asikole fangasikuma. Haleluya. Lava va tshika ku ntirho wa Xikwembu Abayeka umsebenzi kaNkulunkulu. maye loko a vo swi tiva Maye, ngoba beba- leswaku a Xikwembu lexi Kuthi lo i Nkulunkulu n'winyi wa hinkwaswo. Kuthi umnikazi wezinto Haleluya. Umnikazi wakho konke. Uma singafuna yena Loko yolaba yena. simthande, Imrhandza. sithande yena Irhandza yena. ukudlula zonke izinto ezithandwa abantu emhlabeni. Jesus. Kanti bekuyi-privilege enkulu kithi. Jesus. It was our advantage Jesus. ebukhoneni bakhe, ngoba uyazi uNkulunkulu Yikuba wathi- ngesikhathi esifanele uyosinikeza konke okusifanele. Itanika Haleluya. Okufanele thina Lesi ngesikhathi kufanele sakhe, yini. ngoba uyasazi Yikuba into efunekayo ukuthi sifune Lezi uJehova. tabaka laba Xikwembu. Haleluya. Ha, utshela umfowethu uthi ukwenze kahle ukuze enkonzweni. Vela mfowethu Ukwenze kahle lana ile ndawini ya kahle. La indawo ekahle. Ute ku ta lulamisa timhaka ta wehe, Uzolungisa indaba u tshame hansi kwalaho. Hlala la Jehovha u le ku ti lulamiseni, uNkulunkulu Jehovha u le ku lunghiseni, uNkulunkulu uyazi. hikuva wa swi tiva Ngoba uyazi. leswi wena u swi lavaka. Loko u kufunaka. Haleluya. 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 Xikwembu xa hina xi kahle bazalwane. uNkulunkulu wethu muhle bazalwane. Xikwembu xi kahle. Kahle Xikwembu xi kahle, a hi xi rhandzeni. Yes. Mam, Isaiah zoyeka. Funa ukuyeka. Sizokhuleka. Isaiah 43. Awuqale ku 4 mam. Hlaya 4 uyahlaya 7. Yebo, abantu abakwazi uthando lukaNkuluNkulu ukuthi lihlezi phezulu kwethu. Avana va ri tiva rirhandzu ra Xikwembu ri tshame eka Haleluya. hina. uNkulunkulu usithanda ngendlela emangalisayo. Xikwembu xi hi rhandza hi ndlela yo mangalisa bazalwane. uNkulunkulu wasidalayo ngomfanekiso Xikwembu wakhe. xi hi vumbe hi mfanekiso wa yena. Akayenzanga imistake. A nga endlanga mistake. Akunaphutha ekudalweni kwakhe. Akunaphutha Ngoba eka yena. wena nje uyikhophi yakhe Wena uJehova. ukhophi ya Xikwembu wena. Haleluya. Jesus. Hlaya mama. Ngenxa yokuba ubuyigugu emehlweni ami. Wena uyigugu emehlweni ami. Uyi wabona into okuyigugu man. Hey bazalwane, into okuyigugu into ebaluleke ngendlela emangalisayo. Jesus. Angeke uzoqede nje iminute ungakayicheki la uyibeke khona. My God. A second angeke izindlule. Yes. Ngoba lento is a precious thing on you. Hey, my God. Hallelujah. Uyohlala njalo nje. Uke wabona umuntu enemali esikhwameni. Loko vona munhu loyi a nga na mali pokothweni. Loko tiva ku na 1000 rand la. Makazi ukuthi kune 1000. Uma la enyangweni ite va tisence ka yi-5. Makangena lapha emnyango uzosishela. Hallelujah. Hi ndlela leyo hina emahlweni ka Ngale ndlela Xikwembu. siphambi noNkulunkulu. Jesus. Hi leswi nga xiswona eka Xikwembu xa Indlela esingayiyo kuNkulunkulu. Futhi ubudumile. A tlhela a ku tlakusa, Jesus. Uzokupha aphinda akuphakamisa. A ku twarisa hi rirhandzu leri nga tala eka yehe. Ngothando Hi va olugcwele Xikwembu kuye. man. A hi rhandzeni Jehovha ku tlula hinkwaswo swi Asithandeni rhandziwaka. uNkulunkulu ku tlula Vana va yonke mina, into. ma ha ri ke Vana vana va mina. Rhandzani Xikwembu vana. Thandani uNkulunkulu. Loko mi lava vutomi ra n'wi ri famba kahle, Mafuna impilo yenu rhandzani ihambe kahle. Xikwembu ku tlula leswi Thandani rhandziwaka uNkulunkulu ku tlula misaveni. yonke into. Haleluya. Jesus. Ni loko va ku hleka loko u nga ri na Noma swicatshula, bahleka, u nga ri na ungena ntangu, u ungena ku ni ya lutho. nkonzweni, Uthi ni ya ngenkonzweni. dzunisa Xikwembu xa mina. Ngiyodumisa uNkulunkulu Haleluya. wami. Jesus. U nga languti swin'wanyana. Ungabheki ezinye izinto. Languta Xikwembu. Bheka uNkulunkulu. Hikuva hi xona xi tivaka ku famba ka Ngoba wena. uye wazi indlela Uyena yakho. wazi indlela yakho. Jesus. Isiqalo sakho nesiphetho sakhe sakho Awusukuluna siyaziwa nguye. Kuthiwa yena. Haleluya. Jesus. Hlala ka 7 mam. Sisindele Sayekile. ku-7. 7. Onke abizwe ngegama lami. Un'wana na un'wana loyi a vitiwaka hi vito ra hey, hi vitiwa hi vito ra Jehovha. Sibizwa ngegama Hi likaJehova. vahlawuriwa va yena Xikwembu. Sibakhethekile Hi yo ba- mhaka wa hi tiva. Uyasazi. Ene leswi hi huwelelaka eka yena. Wasimemezela Hlaya kuye. mhaka leswaku ku endlakala yini. Ufunde ma ukuthi kwenzakalani. Nengiwadelele inkazimulo yami engiwabumbile nengiwenzile. Okay. I munhu wa Xikwembu lweyo loyi Xikwembu xi ngo loyi a vitiwaka hi vito ra mina. Lo obizwa ngegama lakhe. Haleluya. Amen. Loyi a nga na ku kwetsima ka mina. Jesus. Loyi a vitiwaka hi vito ra Lo mina. obizwa ngegama Loyi lakhe. a nga mintirho ya mavoko ya mina. Onemisebenzi- Loyi ni nga mu imisebenzi endla. Lo ngamyenza. I rirhandzu ra Xikwembu lero. Uthando lukaNkulunkulu Uma singazi lelo. lolu thando Loko lukaNkulunkulu rirhandzu lelo. ukuthi lungaka kithi. Lingaka kayi. Bengeke senze iphutha Engathi iphutha. lokuthi singanaki umsebenzi Leswaku kaJehova. hi nga naki ntirho wa Haleluya. Xikwembu. Haleluya. uNkulunkulu uyasithanda A Xikwembu xa hi rhandza vazalwana. Asihlaleni kuye. A hi tshameni ka Xikwembu. A hi tshameni vukoneni bya yena. A sihlaleni kuye. A hi endleni ku rhandza ka A yena. senzeni intando A hi yakhe. tshameni ritweni ra yena. Asihlaleni ezwini Hikwalaho hi lakhe. tshama ritweni ra yena. Asihlale ezwini Hambileswi lakhe. vonaka ku nga kaviseni a No. swi vonakala Noma kahle. kubonakala izinto Kambe ku ezingabonakali. heteleleni. Kodwa ekugcineni Haleluya. Ah, Jesu. Swi ta vonakala. kuzobonakala. Amen bazalwane. Jesus. Make nihlayele la ka Luka. Mama ngicela ukufundele Luka kuLuka 10 19 18 19. Sibonga uthando lwakhe bazalwane. Ngikhensa rirhandzu ra yena Angasibizi bazalwane. bese kasidele. Angayi Angasibizi vitana bese kayasiyeka nje. Angayi Kepha vitana uyasinakelela. Wayinakekela. Each and every inch yoluhambo lwethu Wayinakekela. uNkulunkulu usibhekile. A Xikwembu xi Noma ngabe sihlupheka Noma kangakanani. hihlupheka kangakanani. Ekugcineni Akugcineni. uyena ozophenduka Yena. ozophakamisa. Yena nga ta Haleluya. Uyena ozosiphakamisa. Yena nga ta ku tlakusa. Haleluya. Abantu bazomangala. A vanhu va ta mangala. Abakuhlekayo Lava namhlanje. ku hlekaka Uma namuntlha. ubhizi uwa uvuke. Loko u busy uwa Loko uvuke. ulwe nomsebenzi Loko u lwa na kaNkulunkulu. ntirho wa Xikwembu. Abakuhlekayo. Lava ku hlekaka. Ibona kusasa Hi vona mundzuku. abazokubusisa Hi vona va nga ta ku ngendlela katekisa. emangalisayo. Hi ndlela leyi mangasaka. Ungasuki Ungasuki. ebukhoneni bakhe. Evukhoneni va Xikwembu. Hlala kanjalo. Tshama kanjalo. Hlala kanjalo. Tshama. If it do it more exceedingly. Yendlisisa. Hallelujah. Jesus. Uthembekile uNkulunkulu. I tshembekile Xikwembu. Hallelujah. Jesus. Shaya mama. 19. Bhekani ngininikile igunya lokunyathela izinyoka. Ithi la uqale lapha ku18 mama. Wathi kubo, ngabona uSathane ewa ezulwini njengonyazi. Hayi madoda. Uma uJesu ethuma la abafundi Yeah. abayi70 Ngiyakuzwa. Loko a rhuma va waba wabathuma 2 2 2 2 2 hi vambirhi. bathe mase babuya Loko ngoba babuya. uNkulunkulu bazalwane angasibizeli ize A Xikwembu makasibiza uyasigcwalisa loko a hi vitana wa hi gcwalisa. uyasambesa Wa hi ngamandla wakhe Hi matimba ibe yena. sekayasithuma Bese hi rhula. ngegama lakhe Hi vito ra yena. bathi mabahamba Loko va famba. mabashumayela Loko va chumayela. babuya bajabulile Va vuya va bathi tsakile. Nkosi Va ku Xikwembu. bona bebathi hayi bayalingisa A va ku vo ringeta. angeke baze bakuphila abantu Va ri a nge hanyi ngegama vanhu. likaJesu Hi vito ra manje Xikwembu. mabathi Nkosi Loko va ku Xikwembu. ngegama likaJesu Hi vito ra vuka Yesu pfuka. hayi ishosha ziyavuka Lava va vona va bathi vuka. ongaboni hey vuleka amehlo hey ishosha zibone Alalalala. Jesus. Abafile bayavuka Lava nga fa va pfuka. manje bayabona. Uthi lento iyasebenza. Lento iyasebenza. Lento utho lento. Haleluya. Babuya bajabulile. Bathi Nkosi. Nkosi. Awu siyabonga. Eh siphilisa abantu. Ngegama lakho. Siphilisa abantu. Ngegama lakho. UJesu uthi hey. Lalelani la. Lalelani la. Ningajabuliswa. Ngokuphilisa amadimoni. Ningajabuliswa. Ngokuthi niphilisa ishosha. Kepha jabulani. Ngoba igama lenu anza alotshiwe ezulwini. Hey, asipheleni lana. Asipheleni lana. Unakaya. Layakakona. Unakaya. Ekadewisa khona. Unakaya. Kukhona ekhaya. Wabuya Nkosi Yesu. Uyabuya uJesu. Utalanza mina we. Uzolanda mina. Utalanza bandla raye. Uzolanda ibandla. Hey, asipheleni lana. Amanye abuya sile emkhukhwini. Ezulwini siye paradise. Asilande ukuthi sikhothe emkhukhwini. Kepha ezulwini siye paradise. Siyongena. Ngoba singabakhe. Siyongena. Ngoba uyasazi. Siyongena. Ngoba usithembisile. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Uma esabatshela lokho. Lokho abatshela le. Uthi yayiqaphelani. Iriqaphelani. Ngoba ngibona uSathana. Ngibona elahlelwe ezulwini. Hallelujah. Jesus. Ezela emhlabeni. Ezela emhlabeni. Kepha nina eyinani njalo. Ningesabi. Ngoba nginikeza amandla. Nginika amatimba. Aphila le. Sinamandla bazalwane. Sinamatimba. Ungasithatheli phansi. No, ungazitekele hansi Ungasithatheli phansi. Hey, sinamatimba. Ibito la Yesu. Ngegama Sinamatimba. likaJesu. Ibito la Yesu. Ngegama likaJesu. Ibito la Yesu. Kuna Yesu. Kuna Jesu. Sheke matimba. Sinika amandla. Kujakanziya inkwasho. Uzonyathela yonke. Ofezela siyobanyathela. Hayi Siyohamba tabakazi. phezu kwabo. Indaba Inyoka. Tinyoka. Nyathela. Itathi Siyohamba phezu kwazo. Angeke sizenze lutho. Noma bangasithelele ekudeni. Angeke sife thina. Ngoba singabakaNkulunkulu. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Ungasithatheli phansi mzalwane. Ungatekeli hansi Ungasithatheli mzalwane. phansi mzalwane. Ungatekeli hansi Akusinto mzalwane. yokudlalisa. Hayi thukuthanga le. Impilo lena. Ivutomi le. Hallelujah. Jesus. Siyambonga uNkulunkulu. Yes Lord. Siyibandla likaNkulunkulu. Yes mighty God. Asihlaleni ubukhoneni bakhe. Ayisithameni kaShikwembu. Ayisithameni kaShikwembu. Ayisithembeni Shikwembu. Asimthembeni njalo. Asimthembeni njalo. Ayisithembeni Shikwembu. Uthembekile. Ithembekile. Ukahle. Ukahle. Isirelelekile. Esivikelekile. Mfundisi. Mfundisi. Ngihlala khona. Ngathama Into khona. yami ayinalo ibhadi. Into mina inabhadla. Iminyango yami ibhadla ayikho. Neminyango ayinalona Ngoba bhadla. ngiyamazi. Ikunamtiva. Hallelujah. Ah Jesu. Masiye enkonzweni ngithathe abantwana Loko nifamba niyamesamba Siye nabekwa. enkonzweni. Ifamba yakerekeni. Kepha uNkulunkulu ophilayo Ashikwembu xihanyaka. angikaze ngakugedezela. Andisekho Amen bazalwane. Ah Jesus. Laba bafaka amabhada nani na? Van'wana va faka mabhadla. Abaphulelwayo. Yiloko- Yilaba abatshontshelwayo. Hi lava yiveriwaka. Asimthembeni uJehova. Ayisithembeni Xikwembu. Uyaphila. A Xikwembu xa hanya. Uyasithanda. A Xikwembu xa hi rhandza. Unathi. A Xikwembu xi na hina. Isikhathi. Hi nkarhi ka hinkwawo. Angeke sasijabhise. A nge hi danisi. uNkulunkulu wethu. A Xikwembu xa hina. Hallelujah. Jesus. Siyambonga uNkulunkulu. Ya xi khensa Xikwembu vazalwana. Siyambonga uNkulunkulu. Ya xi khensa Xikwembu. Thank you, mighty God. Ya khensa Yehovha. Jesus. You are worthy. Mtumbuluxi wa You tilo are na misava. worthy. Awusifundele mama yokugcina siyohlala phansi. Ifundele yakugcina mani. Hallelujah. John Jesus. John chapter 6 Ncwadi ya John chapter 6 from 66. from 66. Ungathi ufika ku-69 lapha. Jesus. Sizwe ukuthi Kwenzakalani kwabamthembayo? Jesus. Sifuna abantu abanjani? Yes, mighty God. Khuluma nezinceku manje. Sikhuluma nathi nceku. Inceku zikaNkulunkulu. Ah, valandzeri va Funeka Xikwembu. inceku zikaNkulunkulu. Ku laveka varandzeri va Xikwembu. Engeke zize zihlehle. Lava nga ngeke va tlhelela ndzhaku. Ezi-very aggressive. Lava vhela Ezinenkani. Lava nga na Funeka nkani. inceku ezinenkani. Lava nga na nkani. Hallelujah. Emsebenzini kaNkulunkulu. Ntirho wa Xikwembu. Abazalwane abanenkani. Abazalwane va nga na Emsebenzini nkani. kaNkulunkulu. Entirhweni wa Xikwembu. Hallelujah. Jesus. Sifundele ma. Emva kwalokho abaningi babafundi bakhe babuyela emuva. Kwenzeka mfundisi. Swa endleka mfundisi. Kwenzeka basazobuyela abayisebabuyela. Va ta tlhelela ndzhaku mfundisi. Kepha sifuna abantu. Hi lava vanhu. Ababe besahamba naye. Emadoda. Ngakho uJesu wathi kwabayishumi nambili, Jesus. nani nithanda ukumuka na? Simon Petro waphendula wathi, Nkosi, siyakuva kubani na? Siyakuya kubani na? Amanzi okuphila okuphakade. My God. akuwe. Hallelujah. Kulaveka abazalwa Funeka abazalwane. abazothi Nkosi Abazothi va ta ku Xikwembu. sibabonile siyababona Hi va vonile uma babuyele emuva loko va tlhelela ndzhaku. Bathi thina Nkosi Hina Xikwembu singaya kuphi hi nga ya kwihi? ngoba amazwi okuphila la Hikuva kuwe marito yo hanya ma la ka wena. amazwi akho ayasiphilisa Amarito ya wena ma hi amazwi hanyisa. akho kuyimpilo Marito ya wena i vutomi. empilweni yethu Evutomini bya hina. asikwazi uhamba Hi kota ku famba. siyazi Hi ku ya swi tiva. ukuthi wena unguNkulunkulu Wena u Xikwembu. umntwana kaNkulunkulu Wena umwana wa Xikwembu. uMesiya Wena u Akuna la Mesiya. siya khona Akukho la hi yaka kona. Kufuneka abazalwane Ku laveka abazalwane. Inceku ezinjalo Vanhu valavo tano. noma sebabuyele emuva Na loko va vuyela ndzhaku noma vanhu. abantu sebatshintsha Na loko vanhu va noma abantu hundzuka. bangasanikeli Na loko vanhu va nga ha Noma abantu nyikeli. bangasenandaba Na loko vanhu va nga na mhaka na mfundhisi. Bahlale. Va tshama. Bathi mina ngisekela umfundisi Va ku mina ni nyimelela mfundhisi. Umfundisi wami lo I mfundhisi wa mina vele loyi. ngimsapote Tlhela ni musapota. ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu Leswaku ntirho wa uye phambili. Xikwembu ya mahlweni. Umsebenzi kaNkulunkulu Leswaku uhambe ntirho wa Xikwembu ya mahlweni. Kufuneka abantu Ku abanjalo laveka vanhu vo tala. Haleluya. Jesus. Asinandaba abahambi bahamba A va fambi va fambaka. Sifuna abazohlala Hi lava vanhu lava nga ta tshama. njengoPetro Njena nje uye Petro. wayithesta lento I va wa yi wayizwisisa lento a yi twisisa mhaka leyi. wayibona lento A yi vona mhaka ukuthi leyi. hayi A ku hayi. uNkulunkulu lo I Xikwembu lexi. Haleluya. Jesus. Xikwembu xi hi katekisa. Jesus. Hi la ku ya khongela bazalwane. Hi la khongela bazalwane we want to Ka khongela na kereke. Sifuna ukuthandaza lebandla. Oh Nkosi yami. Jesus. Elizothi Nkosi Leri nga ta ku Xikwembu. bonile babuyele emuva. Hi va vonile va tlhelela ndzhaku. Bonile abasafuna Hi va ukunikela. vonile va tshika va lava ku tshika. Babonile abasamsapoti A nomfundisi. va a va ha mu sapoti na mfundhisi. Thina Mara hina asindawo. a yi